Bana bafethu igama lami Dr. Ntwana kaMsithiwa bafethu. This is Monaka Breakfast Show bafethu. Morning drive mfethu. Today ngilapha bafethu ngisendaweni yase endulwini ne. So mfethu ngicela ukubuza mfethu ubani igama lakho? Angibabali igama lami. Ubani? Babalo. Babalo. So Babalo ngicela ukutshela wena like Babalo iphethe kanjani amashamasha ngezidate? Siphethe kahle. Iphethena kahle wena. So Babalo uphuma kuphi ekhaya wena? Eastern Cape bro. Oh, Eastern Cape. So uthini wena ithini lakho live mfethu njengoba ubuye Eastern Cape? Ngiyabona isituation ngathi sihlapha kanyana nje. Manje so akhona ama-changes wabonawo since iqalile amashamasha? Awekho kama niqhatha futhi wami. Awekho ama-changes wabonawo since iqalile amashamasha. So bafethu lana ngiphethe ubabalo mfethu, ubabalo emva kwami lapha bafethu. So uthena akunama-changes la wabonawo since imashamasha iqalile mfethu. So wena mawufuna ukuba nama-changes ungafuna ukubona ama-changes la njenganje ukuthi kwenzakalani ngemsebenzi ukuthi wena kwenzakalani? Emsebenzi ngisaphoshaka yendikanje ayikho into engibonayo. Oh, ngisho ukuthi like for example wena ungafuna ukubona ama-changes la njengani, so ungafuna ukuzibona wena usebenza or ungafuna ukuzibona wena kwenzakala. I don't understand. Hayi ngaze ngibone ngisebenza ngiqhubekele nempilo yami phambili. Uqhubekele nempilo yakho ephambili mfowethu. So ungathanda ukusipanela kuphi wena? Ngifanele ePremiers. Ngithi ungathanda ukusebenzela kuphi? Ukusebenza kuphi? Ungathanda ukusebenza kuphi? Naba ngathi baqasha. Kanjani somewhere from Yeah, so okay, like the province ungathanda ukusebenzela la kanti umsebenzi ungathanda ukusebenzela emayini or mhlambe kuma-warehouse or emafemini angazi. emafemini futhi wami. Ungathanda ukusebenza emafemini. So ukuphi umsebenzi ongoshaya wena abantu laba kubhekile like naba ngathi bayakufuna bangithola kanjani ukuthi bakuqashe? Unayifoni? Ikhona ifoni. Ungabanikeza inamba yakho mhlawumbe for example ukuthi ungabanikeza inamba yakho la bazokufunela khona nangabe like bafuna umuntu kumqasha and then banikeza inamba yakho then bona bazokufonela nangabe khona umuntu labafuna kumqasha. Manje ngiyabethakala ngifuna Oh, sesenenkinga manje ifoni yakho masheke short utholakala can't get. Thank you bafethu. Ngiyabonga mfethu. Yeah, sure. Igama lami bafethu ngo-Dr. Ntwana kaMsithiwa. This is my SABC TikTok bafethu. As you can see bafethu all around bafethu lana. Let's go khona bafethu. Sisendulwini bafethu. Lana kusendulwini ke bafethu. Lo sekhuluma my brother lana bafethu, but unfortunately uthi can't tholakala bafethu. Uzothola kanzima uma ufuna bafethu. Unless umlandela khona futhi uthi yena angathanda ukuzibona asebenza futhi. Mara akunatshintsho labonako since imashamashi iqalile futhi. Lokhu lengibuse kona uthi akunatshintsho labonako but at least isizile imashamashi. Usho kanjalo yena futhi. Thank you futhi. Ngiyabonga mina ngisaphuma kanje. Ehamba mina.